Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior, the name Jesus. It's always a privilege and an honor to ukuthi sithi avail ourselves in the Spirit. Avail ourselves in the Spirit to be summoned before the throne of mercy, where together we experience the manifest presence of God in our midst. We experience the manifest presence of Christ Jesus in our midst, and we experience the manifest presence of Him, the Holy Spirit, Ruach HaKodesh, in our midst, whom when He is come upon us, till now we are enabled to partake of the realm and the culture of the Spirit of God in a language that God understands. And that is the language of the Spirit and the language of truth. Amen. Singeli baleke bafowethu kumbonga uNkulunkulu ngenjongo ka2025 asiphe yona eyakhelwe yazalelwa encwadini yabaseKolose chapter 1 verse 27 lapho uNkulunkulu khona ethi God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ phumani ke niphume ngeinkalo zonke. Hallelujah. Niye kubantu bami niyobambulela ukuthi kusentandweni yami mina Jehova uNkulunkulu, kusentandweni yami ukuba bazi ngengcebo, bazi nangenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso nevangeli leqiniso, omfihlakalo inguKristu uJesu okini nokubo oyithemba lenkazimulo yabo. Yona mandate ke bafowethu esinikwe yona le for u2025 ukuthi sijule, singabi novalo, singabi nokwesaba. There must be no fear or favor kithina when it comes to rightly dividing the word of truth. Hallelujah. Singabi namahloni, because thina siyaliwe ukuthi we ought not peddle the word of truth for our own selfish gains. No. Siyaliwe thina kuleyo area bafowethu ukuthi singakwenzi lokho. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngomona anawo ngathi, simbonge futhi uNkulunkulu also nangokuzi availa kwenu ukuba khona kwenu to sit under these types of preachings, to sit under this type of teachings where once you are taught and usune information yonke, then the preaching it makes you take the next step. It launches you to the next level where after being taught you realize ukuthi la ukhona akukhona la uNkulunkulu ekudinga khona, but uNkulunkulu ufuna ukukususa from where you are to a next dimension, a higher level, obizweni lakho oluphakemeyo. Amen. Siyaqhubeka ke nganza kwethu, siyaqhubeka abafowethu nochungechunge lweimfundiso zethu, siyaqhubeka nochungechunge lweimfundiso la siyaliwe khona ukuthi God Sanctuary Family Church yambulelana abantu ukuthi bamazi ukuthi who uNkulunkulu really is, baphinde bambone for who uNkulunkulu really is. Hallelujah. So iwona ke bafowethu ke iassignment esinayo ngaphansi kwalesi sihloko sokuthi asiphume siyombulela abantu ukuthi bambone ukuthi uNkulunkulu ngubani kahle kahle, baphinde futhi bamazi ukuthi uNkulunkulu ngubani kahle kahle. And for you and I ukuthi siyibambe kahle lento, sikwazi ukuyimunyunga, sihlafune, sigwinye, mase ikwazi ukutransforma iphendule impilo zethu. Namhlanje ke sizogxila kakhulu, sizothi pay special attention in unpacking, ekucubunguleni, siphinde sambule the cultivated presence of God. Hallelujah. The cultivated presence of God, ukuthi ngiyacabanga ukuthi uyayibona ukuthi la sidila nomuntu ohlaza cwe, sidila nomuntu oyitshe obekungamili lutho kuye oluphathelene nobuNkulunkulu bukaNkulunkulu, obuthi ukukhuluma ngobuNkulunkulu bukaNkulunkulu akuchallenge. Yabona, akuchallenge omunye azakubuza ukuthi uzalo ubani, uphuma wakuphi, zithini ithakazelo zakhe. Hallelujah.
So sikhuluma nomuntu ke lana ekumele simambulele ukuthi the fact that kukhona into ekuwe unspoken engakhulunywa kodwa ozalwe unayo yobukhona bukaNkulunkulu. Namhlanje sifuna ukukuvezela ukuthi ukuleso simo sokumphika uNkulunkulu, ukuleso simo sokungamamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, sizovuselela lenhlesa ke thina ekuwena, sizoyitshala kabusha. We are cultivating it. Hallelujah. Sizotshala kabusha ubukhona bukaBaba uNkulunkulu. Ukuthi ube nobufakazi obuphelele ngobukhona bukaBaba uNkulunkulu. Ingakho ke namhlanje together sizocubungula sihlaziye the cultivated presence of God. Hallelujah. The cultivated. And I'm sure we are born when uma sithi the cultivated, it means kusho ukuthi kunomsebenzi omele wenziwe uwe. Ngoba ukutshala akuwona umlingo. Amen. So kunomsebenzi okumele wenziwe, kune move ekumele ithathwe wena, kune step ekumele ithathwe wena. When you are cultivating the presence of God. Hallelujah. Cultivating the presence of God. But ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu namhlanje ene-appointment nawe nami mfowethu uzosithathulisa asibambe ngesandla mase sikhanyisela indlela yokutshala, cultivating the presence of God. Ukuthi noma kuthiwa ngimkholwa uNkulunkulu ngisenkanini inhliziyo yami yitshe. The more ngilalela lezi intshumayelo zase-sanctuary zenza ngisukume ngithatha uaction ukuthi yini engayenza kwelami isayidi ukuze ngivukuze umhlabathi wempilo yami, ngivukuze umhlabathi wekamoya wami ukuthi unone ube fertile. Ukuze imbewu yezwi likaNkulunkulu ikwazi ukumila. Yini ekumele ngiyenze? Hallelujah. Thina ke singena kuleso space ke mfowethu la sifike khona sikuthiphise ukuthi kutshalwa kanjani. Ngoba uma sizokuyekelela ukuthi uyitshalele wena ngolwakho ulwazi olungaqondisiwe ngokwezwi kuzoba nenkinga futhi lapho. Hallelujah. So thina ke njengabagcotshwa sigcotshelwe kona lokhu la esanctuary ukuthi sikubambe ngengalo mase siguide as uNkulunkulu ekhanyisa indlela yakhe ihlelemba esusa onke amagade. Hallelujah. Anokuqhuzula uzogcina usulahla ithemba. The parable of the sower. Ekhumbula iparable of the sower. Imbewu yawela endleleni, imbewu yawela etsheni, imbewu yawela emeveni, imbewu yawela emhlabathini omuhle. So thina ke sikuleyo ngxenye ke bafowethu yomuntu otshalayo ozobheka ukuthi lezi intshumayelo esishumayelayo la esanctuary nosuqalile ukuyilandela as a friend of the sanctuary ziwela kwinhlobo enjani yomhlabathi. Hallelujah. Ukuze ingatshontsheli le mbewu mfowethu and you end up ebumnyameni obunzonzo besihoko lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Hallelujah. Now intshumayelo yethu ke bafowethu namuhla sizoyindlalela encwadini ngokuka Johana chapter 15. Amen. Sizoyindlalela ngokuka Johana chapter 15 sizoyiqala nje lapha ku verse 4 ngoba incwadi oyijwayele le uma wake waya ku Sunday school noma wafunda ezikoleni zamabanga phansi la kwenziwa khona religious education noma kwenze kulalela iradio umsakazo ekhaya noma iTV. Amen. ngokuka Johana chapter 15 verses 4 sizokwehla nje nayo sibone sifikaphi. Hallelujah. Ikhuluma ngomvini.
I'm sure uyayikhumbula incwadi ekhuluma ngomvini, the true vine. Hallelujah. Ikhuluma ngomvini, umvini onamagatsha. Amen. Let me read it in your hearing, therefore. Sizoyiqala nje lapha ku verse 4. Wena ke masuwede ekhaya uzoyifunda yonke uziyoma ku verse 11. Amen. Now, lalela ukuthi uthini uNkulunkulu la ezweni lakhe. uNkulunkulu uthi ake ngiqale nje even ku verse 1. Uthi mina ngiyumvini okuyiwona wona. Ubaba ungumlimi. I'm the true vine. Hallelujah. And my father is the vine dresser. Mina ngiyumvini okuyiwona wona. Ubaba yena ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi. Elingatheli ithelo. Ubaba uyalisusa. Yilelo nalelo elitheli ithelo. Ubaba uyalihlunga, he prunes it ukuba lithele kakhulu. Nina futhi senhlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Hallelujah. Even as you sit under these teachings and preachings, zinayo i-effect yokuhlanza umuvuma. Yabona umuvuma ukuthi umhlabathi wempilo yakho, umhlabathi kamoya wakho unone, ube fertile ukuze ureceive, ungabi ugwadule. Hallelujah. So, verse 4 ke, hlalani kimi, nami ngizohlala kini. Hlalani kimi, nami ngizohlala kini. Njengalokhu igatsha lingeke lithele ithele ngokwalo. Kuphela liyokwazi ukuthela uma lihlele emvinini. Kanjalo nani niyokuthela uma nihleli kimi, mina engiyumvini okuyiwona wona. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami ngihlale kuye, lowo uyothela ithele iningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma ungajaliwe kimi, if you are not cultivated on me, there is absolutely nothing that you can do on your own. I-production, ne-productivity yakho, impumelelo, nokuhluma kwakho, nokuthela kwakho izithelo, kusekutheni utshalwephi. So avail yourself therefore, zenzube khona ukuthi utshalwe kimi. Yiba igatsha elisemvinini elinakekelwa umlimi ongubaba. Hallelujah. So umuhleli kimi nami ngihleli kuwo, uyothela ithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami there is nothing onokuyenza mfowethu. Ngeke wenze lutho. Uma umuntu engahlali kimi, uma umuntu engatshaliwe kimi, lalela, ulahlwa kuphi? Ulahlwa ngaphandle njengegatsha. Yabona eliqheshuliwe lasikwe emvinini. Ukuthi mase liqheshuliwe lasikwe emvinini liyabuna. Mase lihlanganiswa namanye amagatsha, libuthwe ndawonye, mase liphonswe emlilweni ukuze lishiswe ngoba li-useless. So uma nihlala kimi, uma nitshalwe kimi, nitshalekile futhi kimi, namazwi ami ehlala kini, hayi man, niyakucela nikuthandayo. Ayikho into engeke niyicele engeke nize ninenzele yona. Yayizwa leyo? Ayikho into enoyicela kimi engeke nize niyenzele. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokho ukuba nithele ithelo. My Father, God Almighty, Yahweh Elohayika, will be glorified in you and through you. Ngani nisemvinini okuyiwona wona, umvini weqiniso. Hallelujah. Ubaba ngaleyo ndlela ke uyakhazimuliswa ngani. Amen.
My Father will be glorified ngani. Hallelujah. And nyanga leyo ndlela ubaba uyakunpruna. Yabona uyakunthena ukuthi nithele ithelo ezinhle eziningi. Hallelujah. And uma enza njalo niyakuba ngabafundi bami. Njengalokhu ubaba engithandile mina, nami futhi nginithandile. Ngalokho ke hlalani nitshaleke othandweni lami. Yabona? All that you need to do nje ukuthi nenze njani nigcina imiyalo yami. Mase niyanethezeka nihlala othandweni lami. Njengalokhu nami ngigcinile imiyalo kaBaba. Ngahlala futhi nasothandweni lakhe namanje ngisahleli kulo. Why ngimtshela lokho? Ngimtshelela ukuthi ukuba nazi ukuthi ukuthokoza kwami kukini. Futhi ukuthokoza kwami kumele kugcwaliswe kini. Hallelujah. Nani futhi ukuthokoza kwenu makube kini kugcwaliswe kimi. Hallelujah. Kunento engipick upayo la kulesi scripture bafowethu. Ukuthi ukuthela according to imbalengcwele, ukuthela izithelo, ukuthenwa to be pruned ukuze uthele izithelo. Kahle kumele kube fun. It must be fun bearing fruits. Yabona? Kufuneke kube yinto oyenjoyayo, kungabi yinto eimpozwayo kuwe ukuthi uzukhathele iCain nenduku ukuze uthele ithele. Hallelujah. So kungakho ke bafowethu siyendlalela ke isifundiso sanamuhla, which is the cultivated presence of God. I-presence ubukhona bukaNkulunkulu o action yakho ithathwa uwe ekutheni ubutshale. Hallelujah. Nansi i-guidance yokuthi ukuze utshale ubukhona bukaBaba uNkulunkulu okuyibona bona, wena qala kumele utshaleke kuphi. Hallelujah. Tshaleka mfowethu emvinini okuyiwona wona, umvini weqiniso ogadwe uBaba uNkulunkulu okuyena onakekelayo. Ngaleyo ndlela uma ke usutshaleke kanjalo futhi usunakekelwa wena umlimi onguBaba uNkulunkulu, utshaleke kuKristu oyinkosi nomsindisi wakho. Uma usukutshala kuwe ubukhona bukaBaba uNkulunkulu, uthatha ama-actions athile towards ukutshala, kumele ke mfowethu sikuguide ngezwi ukuthi ubukhona bukaNkulunkulu okuyibona bona butshalwa kanjani. Hallelujah. Akusona isifundo esilula mfowethu. It's complicated. But uNkulunkulu emuhle futhi enomona ngawe, enomona futhi nangami. Usiyalile thina esanctuary, the sanctuary in the bigger body of Christ. Wasinika le assignment yokuthi sihlaziye, si-unpack lento, sihlafune uma kukuthi amazinyo wena akamoya ukabi nawo, sihlafunele sigayele yona ukuze ukwazi nawe mfowethu ukuthi uthola ama-nutrients, insiza ezosiza ukholo lakho ukuthi ukhule, namathambo akho aqine, namazinyo ugcina usunawo, nawe bese uyakwazi ukuthi partake of the heavenly solids. Yabona mfowethu man izinto eziqinile zezulu, einzima zezulu. Hallelujah. Spiritual truths and deep revelations. That is our calling mfowethu la sanctuary. And siyambonga uNkulunkulu ukuthi you are a friend of the sanctuary. You are a member also at the sanctuary in the bigger body of Christ. Kanjalo futhi you are one of those who follow us even on social media, our YouTube channel.
ukuthi ukwazi ukulalela lenhlobo nje yezimfundiso ezikususa la ukhona zikutshela uNkulunkulu ukudinga kuphi. Hallelujah. Now ke ake sehlisa amanethi ke ethu mfowethu akamoya. Let us lower our spiritual nets. Esiqaqe kahle le ndaba of the cultivated presence of God. Ubukhona bukaNkulunkulu obudinga wena uthathe ama steps athile kube nemizamo oyenzayo ukuze ukwazi ukutshala. Hallelujah. Ake siwehlise ke mfowethu amanetha ethu. Sihlole imbhalo ukuthi uthini uNkulunkulu kahle kahle. Uma ethi asifundise the cultivated presence of God. Hallelujah. Now, ngiyacabanga ukuthi kuzomela sivumelane lana as we move together in tandem, sihamba kahle, sibambene ngezandla mfowethu. Ukuthi unlike the essential presence of God, yabona, unlike the omnipresent manifest presence of God, and also unlike the real manifest presence of God, the cultivated presence of God, yona inokunzinyana okuthile phakathi. It's a little complicated. It's difficult. Why sisho kanje? It is because if the cultivated presence of God is left to an individual's own vices or devices or imagine the presence of God, it can bring a lot of disrepute to the church, which is what anyway we are observing these days. Cultivated presence of God sizoyiyekelela engqondweni zakho, sizoyiyekelela emcabangweni yakho, uma sizoyiyekelela kwimizwa yakho izoba inkinga ukutshaleka kwayo. Yabona, ngoba uma izotshaleka ekutheni wena imagine kanjani uNkulunkulu ngokwemizwa nemicabango yakho, nanokuthi education yakho uma umbuka uNkulunkulu imbona kanjani as uphilosophizer, then kuzoba inkinga lokho, ngoba yizo lezinto or enye yezinto lezi eletha disrepute esontweni ebanga ukuthi abantu bangalithandi isonto, ebanga ukuthi kube nezindaba ezingezinhle nezingemnandi uma kukhulunywa ngamabandla. Yabona, baza abantu bathi hayi kusho ukuthi kwasona isidingo sesonto lesasikho, ngoba uNkulunkulu uyivumela kanjani ukuthi lento yenzeke esontweni? Uvuma kanjani ukuthi labafundisi baqhubeke nokuthi attract numbers kodwa bebe busy bebakhohlisa abantu bakaNkulunkulu? Hallelujah. So kufuneka ke thina ke sithi step in there as the sanctuary in the bigger body of Christ, the elect of God, the fat man. Hallelujah. The faithful, available and trustworthy man. That's why Mesihlangene we say church sisebenzisa igama elithi fat, F-A-T. We are the fat men of God. You must be a fat man of God. Hallelujah. Sihlalisana siteketisana abafowethu ebukhoneni bukababa uNkulunkulu kumnandi. Hallelujah. Lapho F khona emele faithful, u-A emele available, u-T emele truthful. Hallelujah. So kumele sithembeke, sibe available, sibe khona, sibe trustworthy. uNkulunkulu abe nokuyiqhenya ngathi ukuthi angabuyisa ngoSathane using us. Hallelujah. uNkulunkulu angabi nokugabaza when he wants to make a public spectacle of uSathane. Yabona, angakugabaza azi man. Yabona, ukuthi foundation kalo ngisho ngathiwa ulwandle liyaphakama, izimo zempilo zifuna ukumsobozela, kodwa noma kunje uzobe eqinisweni eliphelele lokwazi ukuthi mina ngingubaba uNkulunkulu, ngeke ngihlale kunje. Hallelujah.
So ke sibiziwe ke thina as the fat man, the faithful, available and trustworthy, ukuthi sikhalime mfowethu ukuthi siyavuma education, siyavuma philosophy, siyavuma nemizwa yakho, unamadlingozi. Yabo siyavuma ukuthi unesithombe nepicture onawo kaNkulunkulu ekhanda lakho oyimaginayo. Kodwa gada ukuthi ukukhona kukaBaba uNkulunkulu ungabakheli phezu kwaleso sisekelo. Buya uzezwini, the inspired word of God. Izwi eliphefumulelwe uBaba uNkulunkulu kwakuyena futhi olambulayo wasembulela lo. Ngabaprofeti, nangabapostoli, nangabafundisi, and the entire fivefold ministry. Hallelujah. Yingakho ke mfowethu, Nkosi yami, yingakho ke thina as the sanctuary, God's Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ, uNkulunkulu mfowethu mesibiza, esibizele egunjini eliphezulu for the year 2025, esinika injongo yakhe ngabantu bakhe for unyaka ka2025 kuyaphambili. Hallelujah. Uma uNkulunkulu esibizele obizweni oluphakemeyo, asibizele kulo thina as God's Sanctuary Family Church, la esinike khona bafowethu instruction yokuthi ke God's Sanctuary Family Church step out into the world and make known, reveal to my people. Phumani inkalo zonke, niye kubantu bami, nibambulele, nibavezele. The riches and the glory of the stewardship of my mysteries. Ingcebo nenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli leqiniso nensindiso kuKristu Jesu. Phumani ke ngankalo zonke, niyobambulela abantu bami, nibambulele with the correct way, the scriptural way of cultivating the presence of God. Ayizona phumani ke bafowethu, ningahlali ndawonye lokhu nigugushana not self praisana. Nanti izwe lapha, the harvest is out there, but the workers are few. Phumani ke manje, niyokwambulela abantu bami ngendlela correct ngokwemibhalo yokuthi ukukhona kukaBaba uNkulunkulu ubutshala kanjani empilweni yakho. How do you cultivate the presence of God in a way that is scriptural and acceptable by uNkulunkulu? Hallelujah. So we ought to be out there and beseech abantu bakaNkulunkulu by the mercies of God. Ukuthi ingane zakwethu, avail yourself, avail even your bodies as a living sacrifice to Baba uNkulunkulu, holy and true, because that is your reasonable service to uNkulunkulu. Nigade also, hallelujah, nigade ukuthi ningabe conformed to the systems of the world. God, but be ye transformed by the renewing of your mind. Ukuze nazi what is it that is good, perfect and acceptable will kaBaba uNkulunkulu ngeimpilo zenu, ngemndeni yenu, even izwe le. Sibizelwe lokho ke ingakho sila. We are not going to live. Ngeke siyekelele i-cultivation of the presence of God. Siyekelele kuwena nasengqondweni zakho, nakuma feelings zakho. Hallelujah. Nasemizweni yakho ukuthi usizwa kanjani, naku-education yakho. Hayi. This is the double-edged sword of the Spirit of God. Hallelujah. Sizosebenzisa yona ke manje. Amen. Now, esihlezeke mfethu egunjini eliphezulu, sihleze enyaweni kaKristu Jesu, sibuza ukuthi yiphi indlela okuyiyona yona yokutshala ubukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni zabantu. Hallelujah. Yiphi indlela okuyiyona yona to cultivate
the presence of God empilweni zabantu bakhe. Now, him, the set apart spirit, him, the spirit of truth, umoya weqiniso, him, the Holy Spirit, umoya oyingcwele. Uma sihleze egunjini eliphezulu sibuza about the cultivated presence of God. Ukuthi iqalaphi iqalwa kanjani, kufanele kwenzeke njani. Umoya oyingcwele uthi ke kithina, God by his spirit uthi kithina, the cultivated presence of God must be born, it must be birthed, and it also must be produced out of a relationship first with God. Hallelujah. Hey. The cultivated presence of God. Akumele nje ibe uqhibukhowe. Ngeke futhi if uNkulunkulu avume ukuthi ibe uqhibukhowe. But kumele izaleke yakheleke ebudlelwaneni wena onabo nobaba uNkulunkulu. Hayi education yakho, hayi futhi experience yakho onayo ngebandla nangoNkulunkulu. Not even imagination, imaginations onawo uNkulunkulu, nemizwa yakho ukuthi uzizwa kanjani uNkulunkulu. Kodwa kufanele izalelwe, izaleke, yakhelelwe ebudlelwaneni wena onabo noNkulunkulu. Hallelujah. And that relationship onayo wena noNkulunkulu, it must be a relationship that was pursued. Amen. It must be a relationship that was pursued through humility, ukuzithoba, through love, uthando, and through spiritual discipline. Excellent. Lo budlelwane onabo noNkulunkulu akuyona magic, kodwa akubona umlingo, kodwa kumele kube ubudlelwane obunemuva elikhona, obutraceable, esingakwazi nokukoditha. So kumele kube ubudlelwane obunemuva nobulandelekayo. Yabona ukuthi bakhelwe through spiritual discipline. Kwezikamoya wena udiscipline. It must be through love and humility. Unalo uthando nokuzithoba. Hallelujah. 2 Corinthians 7:14. If my people who are called by my name humble themselves, humility. Uma bantu bami ababizwa ngegama lami mina Jehova uNkulunkulu bezithoba mase bethandaza. Ukuthoba ke bafowethu ikona okuqala ngaphambi kokuthi uthandaze. Ngeke uthandaze ukuyithoba kungekho kuwe. Hallelujah. Angeke. So ingakho ke bafowethu udlelwane bakho kufuneke bube nemuva elilandelekayo. Hallelujah. Ukuthi wena intobeko ikhona kuwe. Ngaleyo ndlela ngisho uthandaza uyezwakala. Uthando lukhona kuwe. Awukhetha amabala. And spiritual discipline ikhona kuwe. Awulona isosha nje likhuzayo. Enhlanhlathayo hamba lathanda khona. You are called by the truth of God, the gospel truth. Hallelujah. So, in other words, the cultivated presence of God, we want to know what it must be intentional. Yes. It must be intentional.
hayi ukuthi silokhu sifanisa silokhu sibuza uthi ngathi yona ngathi akuyona kuyashisa kuyabanda kuyashisa kuyabanda kwashisa engathi kudlalwa umdlalo esasudlala sikhula okufihla induku noma ibhande no umishisa nje ubudlelwane bakho mabushisa noNkulunkulu let it be hot uma banda futhi avele bande nje zilime ziyecheni hallelujah. So this is what you are here to tell you. Ukuthi ke mfowethu the cultivated presence of God mfowethu ubukhona bukaBaba uNkulunkulu lokho obudinga wena ukuthi kubonakale nawe ukuthi manje kunemsebenzi oyenzayo emihle yokholwa. Kufuneka nje kube intentional, kuqonde ngqo, mpo kube straight. Ungabuzwa lokho ngathekiswa kufaniswa. Uyayibona lento? Kufuneka kube nokuphokophela, yes, intentional. Kufuneka kube nokuphokophela. Kufuneka futhi kube ongoing. Uyayibona lento? Kube nenqubekela phambili. Kungabi ikhaphozi nje lizalela amaselesele no mosquito. Hayi. Ubudlelwano nabo noNkulunkulu kufuneka kube ongoing. Ukhule daily in the spirit. Nasekumazini uNkulunkulu so that Christ be formed in you. uKristu Jesu akheke kuwe. Yabona kufanele futhi kube deep ubudlelwano nabo noNkulunkulu. Bujule man, bujule. Yabona there must be a deep awareness and a deep acknowledgement of ubukhona bukaNkulunkulu daily empilweni yakho nasemhlabeni wonke jikelele. Hallelujah. I-awareness ifuna ukuthi kube nokuvuma kuwe ube seyingqondweni zakho in your full senses. Yabona awareness ube seyingqondweni zakho u-acknowledge uvume futhi kuwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila. uNkulunkulu uyaphila. Ingakho futhi imbhalo engcwele ithi uma uza kuNkulunkulu kufanele uze wazi ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu. Yabona nguye futhi owavusa uKristu Jesu wabafileyo, and also uNkulunkulu rewards those who seek him diligently. Hallelujah. Uyaba-rewarda mfowethu laba abambheka ngokweqiniso nabamfuna ngokweqiniso. I-relationship mfowethu ofuna kube nayo uma ufuna nawe ukuba ngomunye wabazoqala ukuthi cultivate uyitshale lento yokuNkulunkulu kaNkulunkulu empilweni yakho. Nanka ama-steps ekumele udlule kuwona. Hallelujah. And kufuneka atrace-ke sikwazi alandeleleke ukuthi hayi lento ayiqali namhlanje usenesikhathi lo muntu eyenza lento. Hallelujah. Unesikhathi. Akavukwa manje amadlingozi kwaba ne-high spiritual moment. Wasecabanga ukuthi now he has reached the presence of God. The presence kaNkulunkulu mfowethu akumele depende kuma high spiritual moments. No. Kungenzeka ke mhlawumbe uthi uyayibuza ukuthi hayibothwala God Sanctuary Family Church, what do you mean by high spiritual moments? Uqonda ukuthini kahle kahle? Uma uthi ubudlelwane umuntu anabo noNkulunkulu akumele kube dependent on high spiritual moments. Akumele bubuncike inkosi yami, akumele kuncike ezimweni lapho uvukwa khona amadlingozi, ube nama goosebumps, ube nenyama yenkukhu, inwele isukume ekhanda, zime umzimba wonke, mase ucabanga ukuthi ngokwenzeka kwaleyo nto usho ukuthi hayi ke uNkulunkulu ngimzwile namhlanje empilweni yami. Amen. So ama high spiritual moments ke siyawa notice abafowethu kakhulu kubantu uma besesontweni. Ukuthi kunabantu mfowethu othi muhlangana naye midweek ungamboni lo mzalwane okuye ojwayele ukumbona on Sunday. Hallelujah. Midweek kuba enye inhlobo yomuntu. Mase kuthi on Sunday ngesonto
again this person takes a new form and shape of a person. Yabona siyakhuzwa ke thina lapho ukuthi the cultivation of the presence of God empilweni yakho ayingabonakali uma ungaphakathi kweindonga eziwu4 zesonto. Wena iba yigatsha nje, whether it's Saturday, Sunday, Monday, Tuesday or whatever, iba yigatsha elisemvinini elinakekelwa umlimi ongubaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ubudlelwane bakho noNkulunkulu mfowethu abungadipendi kwi-praise and worship. Hey, ukhala amagemfe esontweni kushawa izandla, kugikizwa, kushawa impembe, kugqunywa, kugidwa, kwenziwe yonke into. Hallelujah. Mese wena ke kulezo zimo, those high spiritual moments, mese ke nawe ufukwa into zakho. Kwazi uyi-experience mfowethu i-presence ubukhona bukababa uNkulunkulu ngisho ungekho esontweni, use-bathroom ubava, usekhaya uklina, ushanela endlini, uklina igceke, usemotweni yakho mfowethu, use-ofisini uyemsebenzini, usesitimeleni, usebhasini. Hey man, ukusmile uwedwa uhlezi nobaba uNkulunkulu ngoba niyakhuluma kweyikamoya. Hallelujah. Akudini kwena esontweni, akudini kwi-praise and worship lakhala khona amagemfe ukuthi uzokukhona bukababa uNkulunkulu. No. Ubukhona bukababa uNkulunkulu mfowethu awungabuzwa kuphela uma revivals wena emvuselelweni juluka itende lize ntonsi ithukuthuku. Wena ke bese uyabuzwa kubukhona bukababa uNkulunkulu. No. Even uwedwa man, feel it. Even with your own revival ingongcono. Hallelujah. Again, uNkulunkulu bafotla ngomoya wakhe uyasikhoshina lana usishanga ama-warning ukuthi gada futhi ukuthi the cultivated presence of God ayingenzeki ngoba wena unikwe ipulpit. Hallelujah. Ngoba abaningi bethu uma sinikwa ipulpit mfowethu siba na that feeling yokuthi now that I'm given a pulpit, it's like I will be hosting uNkulunkulu. Hallelujah. And therefore my language kumele ishintshe. Indlela enzokhuluma ngayo nabantu kumele ishintshe. Uyayibona lento. That's why sometimes kuzokwenziwa ama-jokes ngathi thina befundisi. Ukuthi muke wanikwa ipulpit, uvele uyibone nje usuhosta wena, usuhosta uNkulunkulu, uzizwe uyi-host. Even language yakho nje isinobuningi. Yabona nje usu-different. Hayi, uNkulunkulu asithiphisa kuleyo nto. Uthi asiwagade lawo manga. Angayintshontshe i-crown yenkazimulo kaNkulunkulu kithi. Hallelujah. Whether there is a pulpit or no pulpit, I must be able to cultivate the presence of God. Ngikufile lokho, kube mnandi kimi, ngi-enjoy ubukhona bukababa uNkulunkulu empilweni yami. Ipulpit ukuba seyindongeni eziwu-4, the 4 walls of the church, ukuba kwi-praise and worship akungabi yinsiza zokuthi mina ngikwazi ukumema uNkulunkulu ukuthi impilo yami. Hallelujah. Uma kuthi ngiyamhosta uNkulunkulu, angimhoste from the day engamukele ngalo uKristu njengenkosi nomsindisi kimi. Akungabe kusashintsha ke mfowethu. Hallelujah. Akungabe kusashintsha. Ingakho lapha uma uye encwadini kaJames uchapter 4 uverse 8, uNkulunkulu uthi we must be intentional. Kufuneka siphokophele. Hallelujah. Singabe ufinder ngathi uyangakhona ngathi awuyangakhona uyashisa uyabanda. No. uNkulunkulu uthi kumele sibe intentional.
Hallelujah. Draw near to God, and God will draw near to you. Stay away from God, and God will stay away from you. Ngeke impose kuwena. uNkulunkulu just wants to be personal with you till death do you part. But if umvimba, what him go and resolve in your heart, uvume enhlizweni yakho ukuthi akekho. Tough. Hallelujah. Now that sivumelene mfowethu ukuthi the cultivated presence kaNkulunkulu letshelo wena i-complicated, ingakho kungamele sishiye kuwena engqondweni yakho nasezandleni zakho ukuthi kube wena ogijima nayo on your own, but kufuneka siyikhalime ngezwi, siyakhela imgoqo, ama-parameters within which ekumele ihambe kuwona. Tina has got Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ. For your own comfort and learning. Yabona ukuze unethezeke kahle eqinisweni lokumazi uNkulunkulu. Ufunde futhi kahle, ufundiseke. When we were summoned into the upper room, sihleze enyaweni kaKristu Jesu, i-art yokupreacher, yokufundisa nokushumayela nge-cultivated presence kaBaba uNkulunkulu esinikwe yona, esihleze kunjini eliphezulu, ukuthi kufanele thina si-approache or siyiphe a three-pronged approach, si-approache ngey'ndlela ey'ntathu. Hallelujah. Ukuze singakufladi kanye zonke izinto uzulahlekelwe okukhona ngokungekho. Hallelujah. So kufuneke siyingenelele mfowethu ngey'ndlela ey'ntathu. Hallelujah. Kumele sikunike a spiritual overview ngoba sidila nezimo zikamoya la. Kufuneke sikunike a spiritual overview of how to cultivate the presence of God, a spiritual overview of the cultivated presence of God. Yabona, kufanele sibe broad. Ekutheni sikwambulele siphinde sikuvezele kweyikamoya ukutshalwa kobukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho. Yayibona lento, kufanele sikuveze lo, ngoba it is not easy uma siyiyeka lento siyiyekelela kuwena, kungenzeka ukuthi ugcine ususebenzisa usiko lakho. Kungenzeka futhi ugcine ususebenzisa i-experience yakho of ukholo. Kungenzeka futhi ugcine ususebenzisa imfundo yakho. Hallelujah. So ingakho ke sizoguide mfowethu using the sword of the spirit. Inkemba kaNkulunkulu izwi. Sizokunikeza ke ukuthi ufunde broadly so kweyikamoya. Ngokutshalwa nokutshaleka kobukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho. Also kumele futhi sikhalime ngokuthi sikuvezele ukuthi umuntu one-imagine the presence of God, umuntu onemizwa ethile, nembono ethile, nokuqonda okuthile okungasuki ezwini likaNkulunkulu ngokutshaleka kobukhona bukaBaba uNkulunkulu, izini izinto akazenza osiyoyibona kanjani ipresence kaNkulunkulu kuyena ukuthi akuyona lekuyiyona yona, ile yenza ngakhona engeyiyo. Hallelujah. Then okwesithathu kumele sikuvezele the pros and the cons, the do's and the don'ts, izinto ekumele uzenze nekumele ungazenzi in cultivating the presence of God. Izinto ekumele uzenze noma ungazenzi, izinto ekumele uyibhekelele noma ungayibhekeleli.
Hallelujah. In the cultivated presence of God. Hallelujah. So ngamafishane ke lathina sizoveza how to cultivate the presence of God. Amen. Sizokuvezela ukuthi ubukhona bukaBaba uNkulunkulu ubutshala kanjani. Yabona lento. Mase ke futhi siphinde sikuvezela the benefits of cultivating the presence of God. Kuzokusiza phi ukutshala ubukhona bukaNkulunkulu empilweni yakho? Sizokuvezela lo the benefits. Mase siphinde futhi sikuvezela the dangers. Yabona lo ubungozi of a cultivated presence of God that is not scriptural. Ubungozi bokutshaleka bokukhona bukaBaba uNkulunkulu kodwa bungasuki noma bungasekelwe emibhalweni engcwele. Busuka nje la ekhanda lakho nasemizweni yakho na kwi experience yakho na kwi education yakho ukuthi ufunde kangakanani. Hallelujah. So izinto ke bafethu sizozenza lokho. Okusho ukuthi namhlanje ke sizoveza yabona that spiritual part, that broad part, sizokuvezela leya part leyo yakamoya ezoba ngokuthi uthi ha cishe ngenza iphutha ha becabanga ukuthi ngihamba ngakho kanti hayi angenzi ngakho. Hallelujah. Let's walk in bafowethu this journey. It's a complicated one, but uyayidinga nami ngiyayidinga. Amen. Uyayidinga nami ngiyayidinga mfowethu. Let's walk it hand in hand. Asijahe ndawo manje singamane sibe nama series a100 ukuchaza the cultivated presence kaNkulunkulu. Kunokuba sijahe as if sithika ibhokisi lokuse ngikwenzile lo angakwenzi lo kodwa abantu basale be-empty bebanda mpo. Hallelujah. So kuyacaca ke mfowethu. Cacela noma ubani njengamanje. Ukuthi it's true. Ukuthi the cultivated presence kaNkulunkulu is complicated. Ingakho ngamele siyekelele. Siyavumelana kuloko ngithi. From a spiritual perspective, from a spiritual approach, ngokuyingena le ntshumayelo ngokweyikamoya siyavumelana ukuthi ukutshalwa nokutshaleka kobukhona bukaBaba uNkulunkulu akuyona into elula efuneka ivele iyekelelwe nje si assume ukuthi hayi uyazi ukuthi wenzani. Akumele sikwenze lokho. Amen. Siyavumelana futhi ukuthi the cultivated presence kaBaba uNkulunkulu yinhle yona. Yes. The cultivated presence of God is good. It's beautiful. We need it. Yinhle yona. Kodwa idinga sinuka amakhwapha. Ebani idinga sinuka amakhwapha. It requires that we appraise ourselves. What is it that we have done in cultivating the presence of God? What drove and informed us? Yini elisiguida, yini futhi elisazisa iqiniso. Ngokutshaleka nokutshalwa kobukhona bukaBaba uNkulunkulu empilweni zethu. Kumele sinuka amakhwapha. Why? Because kuningi, there is a lot that needs to be corrected. Kuningi kumele sikulungise. Ebesicabanga ukuthi kuyikho kanti akuyikho. Yabona? Kuningi izinto edinga ukulungiswa kubantu. Nge-cultivated presence of God. Abanye abamikiyona namanje. Yabona? Ekumele sibavuse kuyikamoya. Hayibo wake up wena, vuka. Awenzi khona, wenza ngakhona, but it feels good ngathi wenza khona. Yabona? Kunabantu labafowethu ekumele nje uma i-cultivated presence of God siqale nge-uniform yesonto abayigqokayo.
Hallelujah. Ke siqale nje ngeuniform yesonto umuntu ayigqokile. Thothi umuntu uyagcuma uyaphinda ngani ubheka phezulu kumnandi kodwa iuniform yakhe noma isembatho esigqokile sinesiphambano esibheke phansi esi-upside down. You wearing diaparo isambatho, a uniform that has an upside down cross. Hallelujah. Awufundisiwe but uthe unikwa lento uyigqoka uyigqokiswa wafila ukuthi sengiyabuzwa ke manje ubukhona bukaBaba uNkulunkulu ngamafishane lo mjiva nesambatho osigqokile senze kwangathi wena kuyatshaleka kuwe ubukhona bukaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Abanye bethu iphambana abayigqoka emqaleni, they are designer crosses. Akuseyona imodeli yesiphambano sehlazo elanqotshwa uKristu Jesu ngokuthi abethelwe kuso. Uthola ukuthi umuntu isiphambano asigqokile as a necklace, the arms zaso or the ends zaso seziflowery, sezinama design athile. Akusesona isample, akuseyona isiboniso an exact angazwela kanjani isizulu esihle. Akuseyona isifaniso esifana naleli yahlazo, isiphambano sehlazo uKristu Jesu abethelwa kuso. Hallelujah. Sesiyabususa thina ubuhlazo besiphambano. Sesi-eda i-beauty yesiphambano. Yabona? Sesifaka ama-designer crosses. Hallelujah. Lapho sithi mesisibuka khona isiphambano sakho kungavuka ama-minutes kithina ngaphakathi ukuthi kwabethelwa uKristu la but kuvuke uthando lokuthi hey nami nje kwi-birthday yami mungasongithengele esinje, nami nge-Father's Day mungasongithengele isiphambano esinje, nami mungasongikhisuse ngesiphambano esinje. Hey ngiyasimagina sengisigqoke nophola neck wami sengifaka ijacket ngaphezulu sesilenga la esifubeni sami. Hey, it's beautiful. So ngamafishane siyabususa thina ubuhlazo behlazo obafela uKristu Jesu, but sesiletha i-fashion design esiphambanweni. Ilapho lesiqale khona. But uma sesiyigqokile lezi iphambano kunalento thina engathi iyakutshala ubukhona bukaBaba uNkulunkulu kithi. Sizizwe etshalekile. Hayi bafowethu. Noma sifike sidiphe kakhulu njengamanje, sisanika i-overview. Yabona sisanika this broad content yokuthi gada. Ingakho futhi ngeke sibiyekelele ukutshala okukaBaba uNkulunkulu empilweni yakho sikuyekelele kuwena. Bungabi founded, bungendlalelwa imibhalo engcwele ephefumulelwe uNkulunkulu uqobo lakhe. Hallelujah. Abanye bethu, hey madoda. Kakhulukazi lasebene education asema college nasema university. Asebengena kwi-internet, bangene ko Google. Abanye bethu kusamele nje ke siyoshintsha imfundiso, doctrines abakhuliswe ngazo. Nabakhuliswe ngazo emabandleni abakuwona. Kunabanye bethu mfowethu la amabandla esikuwo esipha khona igunya nelungelo lokuqamba uNkulunkulu amagama amasha. Kumnandi lokho kithina ukuthi mina noma ngumsebenzi wezandla kaBaba uNkulunkulu but ibandla engilona nezimfundiso ama-doctrines ala anginiki ilungelo lokuthi mina ngingamqamba uNkulunkulu igama elisha. Hallelujah. Abanye bethu simqambile uNkulunkulu a new name engatholakali ngisho in this thing called the Bible. Sambiza ngo Trinity. Hallelujah. Kanti nginelungelo. So ufuna siqale lapho kuqala. Ukuthi yes, siyayibona imizamo yakho mfowethu.
yokuthi ucabanga ukuthi utshala uNkulunkulu ube uNkulunkulu kaNkulunkulu empilweni yakho nobukhona bakhe kodwa buka umvino otshala phezukwawo buka umvino otshala phezukwawo akuwona okuyiwona wona sibabonile abanye beyisana ezinkantolo bebanga uNkulunkulu buka uNkulunkulu wabo befuna ukubizwa ngaye. Hallelujah. Now yabona leyo background mfowethu yokuthi thina ukuthi ubani or istatus sikaNkulunkulu kufuneka siyodeterminishwa inkantolo. That in itself lokho nje kukodwa kudinga ukuthi u take a step back man. Uthi hayi hloboni yobukhona bukaBaba uNkulunkulu lengitshalile noma etshalekile kimi. Uma sesiye enkantolo ukuthi kube inkantolo kube yiyona eshoyo ukuthi ubani uNkulunkulu waleli bandla ubani uNkulunkulu wami mina engikhonza kuleli bandla then kunenkinga lapho kunenkinga mfowethu enkulu. Abanye bethu safuna kulungiswe nje ama doctrines imfundiso ebayifundisiwe lesifundisiwe ukuthi uMaria uma kaNkulunkulu. Mary is the mother of God. Now, if Mary is the mother of God, then you are saying Mary pre-existed before God. Mary mdala noNkulunkulu. Ube khona uNkulunkulu engakabibikho. Manje lento ilethe confusion kuwena. Kodwa ngenxa yokuthi vele foundation yakho. Uyayibona lonto? I-foundation owakhele phezukwayo mfowethu. Hayi man. Iyela ngakhona iyona but it feels good. Hallelujah. It feels good. So ngaleyo ndlela ezinye zeindawo kufanele siqale kuzona lesilungise ukuthi siyakubona mfowethu ukuthi unamadlingozi siyakubona umafulufulu eyintweni kaNkulunkulu kodwa ifoundation umvini hayi umvini otshalwe kuwo akuwona okuyiwona wona akuwona okweqiniso ingakho even umlimi engekho kuwena. Hallelujah. Ingakho umlimi engekho kuwena umvini mfowethu umvini okuwo akuwona okuyiwona wona umtshale endaweni wrong na utshaleke endaweni wrong. Ezinye zezinto efuneka siqale kuzona lezi uma siphumela ngaphandle. Hallelujah. Siyokwambula sambulela abantu ingcebo manje ingcebo nenkazimulo yemfihlakalo yokujula nokujiya kwevangeli lensindiso neqiniso okungoKristu Jesu ophilayo kithi oyithemba lenkazimulo yethu. Hallelujah. Be careful of the cultivated presence of God. Uma kukuthi ngomunye wabahlezi bodwa using your education and internet ayawicishe mfowethu ukusivakashela la esanctuary noma ungazivakashela isonto elilodwa noma ababili. I believe uNkulunkulu will have an appointment with you. Akuguide kahle athi order your steps and you become the righteousness of God. Ube ngolungileyo kaNkulunkulu. Mningi umsebenzi kodwa abasebenzi bayindlala. Hallelujah. Hey mfowethu mningi umsebenzi kusafuneka siye kwabanye la efuneka sibafundise ukuhlukanisa manje. Yazi sibafundise ukuhlukanisa between ithongo nedlozi. Yes, selikhuluma mfowethu iqiniso ngesiliyekelele. Abanye bethu ekukholweni safune siyobafundisa ngokuhlukanisa phakathi kwethonga nedlozi because abazilutho badidekile nembala bayi-understand ukuthi ithini ngethonga noma ngedlozi. Hallelujah. Sibiziwe sanctuary phumani kubantu bami who are trying to cultivate the presence of God. Abazama ukutshala ukukhona bukaBaba uNkulunkulu ezimpilweni zabo kodwa benza ngeindlela zabo, balandela imizwa yabo, balandela ama philosophies abo. Yayizwa leyo nto?
balandela i-education yabo, balandela namabandla bakuwo ukuthi athini kulama areas. Kanti vele futhi ibandla lelido umuntu naye owacultivate, owatshala ubukhona babuNkulunkulu eyedwa ngenxa yokuthi uyihlongandlebe waphuma ngaphansi kwesandla sikababa wemphethe. Wathi akana education, yena uphume e-university, ungena ko-Google, umfundisi wakhe umphethe wayemthandazela ukuthi aphase ngisho matric, sembone ngelutho manje. Hallelujah. Urani ibandla enona ukuyona leli bandla ngoba linamagemfe, linama sound system, linayo yonke into. Uvuka manje ingozi ucabanga ukuthi kukhona kaNkulunkulu kanti cha. Hlolani imoya bafowethu, sihlole imoya. Asihlole imoya. Sinikiwe lelo gunya nelungelo. Uyakwazi wena ukuhlukanisa phakathi kwethonga nedlozi na? Uma ungakwazi sibiziwe ke thina namhlanje ukuzokusiza. Angeke sidiphe kakhulu for namhlanje, but siyakuvezela ukuze ubone sikhona yini isidingo sokuthi ufundiswe. Hallelujah. Hayibo Pastor T, God's Sanctuary Family Church. Wathinte engathintwa ke manje. Wathinte engathini. Kahle kahle yini kanti ithonga? Yini kanti idlozi? Bengicabanga ukuthi into eyodwa. Hayi. Ke idlozi ke mfowethu namafishane sizodipa futhi musi-challenge. Hallelujah. Idlozi mfowethu ithonga elitheme libona uNkulunkulu ukuthi ulisebenzisa kangakanani ezintweni zakamoya. Lase liyakhukhumala. Yayibona? Lakhukhumala, layibona nalo selifana noNkulunkulu. Lase liyakhuluma, lanquma empilweni yalo. Ukuthi uma ngikwazi ukwenza lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, usho ukuthi nami ngingabo uNkulunkulu. Hallelujah. Once lacabanga kanjalo ithonga ngenxa yemsebenzi uNkulunkulu alisebenzisa kuyo, liyaxoshwa ke mfowethu ezweni lakamoya, liyaxoshwa emsamo kaMveli Nqangi, likhuna ukuthi ngilamrele, liyaxosha ezulwini likaBaba uNkulunkulu, mase linikwa igama elisha lelo thongo libizwe ngedlozi. Hallelujah. Igama elisha elitholayo. Wenze okungafanele, wayiphakamisa, wayibona usungahlala esihlalweni sikaBaba uNkulunkulu, wacabanga ukuthi lamandla onawo awakho kanti cha akona wakho, uwanikwe uBaba wemimoya, the Father of the Spirits, uMveli Nqangi, Modimo, uZimo, Isikwembu. Hallelujah. Mudzimo wanikwa uyena, akuwona wakho. Ukwazi ukwenza ngoba ekwenza wazi ukuthi wenze, yiwo uyithonga. Hallelujah. But now that sekufikele enhlizweni yakho ukuthi uyiphakamisa ucabanga ukuthi usunguNkulunkulu wena, uyaxoshwa ke namhlanje la ekhaya ezulwini, uyaxoshwa la emsamo kaBaba uNkulunkulu. Negama lakho seliyashintsha, usubizwa ngani? Ngedlozi. Hallelujah. Igama elithi idlozi lisho ukuthi wena obamba abantu, wena obamba imindeni ngesidlozana. Hallelujah. Wena obamba abantu, wena obamba imindeni ngesidlozana. I go deeper, Pastor T. Go deeper, God's Sanctuary Family Church. Ukuze ubone ke mfowethu ukuthi idlozi likubamba ngesidlozana, yingakho nina enikholelwe emadlozini. Uma amadlozi enu enibambe ngesidlozana edimanda izinto ezithile kinina, mase niyehluleka ukuzenza lezo zinto ngenxa yokuthi vele anibambe ngesidlozana, uzothola ukuthi azobulala. Yabona? Azobulala.
azoletha isinyama empilweni yakho nasemndenini, azobhidliza kuwe imshado, kuwe imisebenzi, kuwe amabhizinisi. Hallelujah. Ngoba edlozini kunolaka kuphela, kunesidlozana kuphela. Thula kukho awukwazi ukuthi no edlozini, ngoba muthi no edlozini lizokukhipha esikoleni kanti uyi-star student. I-maths uyisha ngo-A, i-science uyisha ngo-A, accounting uyisha ngo-A. Number 1 ngisho kubizwa ama-results esikole wena. Ubizwa lapha kwilona. Bekwaziwa ukuthi number 1 ka standard 7, number 1 ka standard 8, ka standard 4 ubani. But mase lifikile idlozi. Mase uyanqaba wena, mase likubamba ngezidlozana likukhipha esikoleni. Ngoba kumele wenze intando yalo. Liphakamisile la ibona selifana noNkulunkulu ngenxa yamandla elaliwanikelise yithonga. Laselicabanga ukuthi nalo selingaba uNkulunkulu. Yingakho ke nasempilweni yakho uma liveza uNkulunkulu. Hallelujah. Liveza uNkulunkulu. Wanqaba likubamba ngezidlozana, likufaka u2 feet. Yayizwa leyo nto. Awusebenza wenze lutho, kodwa idlozi lifuna inkomo. Alikuvuleli ithuba lomsebenzi. Alikuvuleli futhi ithuba lemali. Uma ungayibulali le nkomo, ama-problems ayamultiplier year in and year out. Nawe ungazogcina usungambo othi lokuvumbula amazinyo, toothpick. Idlozi-ke mfana leyo. Thina silandiweke sabizwa la esanctuary, sakhushulelwe kwinjini eliphezulu. Kwathiwa without fear or favor. Vezana amaqiniso. Uma ke mfethu ukuthi mhlawumbe awukayibambi kahle lento ngoba sisakushaya ngesummary okwamanje. Yedlozi. Ake siqale nje sihlehle kancane. Sikhumbuzane ukuthi umuntu ogebenga abantu ubizwa ngani. Ngoba yonke ititle mfowethu iqhamuka emsebenzini umuntu awenzayo nayiwo. Now, umuntu ogebenga abantu ubizwa ngani? Ubizwa ngesigebengu. Hallelujah. Umuntu otsotsa abantu izinto zabo abayisebenzele yena ayithathe engayisebenzelanga ubizwa ngani? Ubizwa ngotsotsi. I'm just inviting you for to kuyakumema ukuthi ucabange kanye nathi, because la thina sikholelwa ekutheni ubuhlakani bethu busethisabeni ubaba uNkulunkulu, and therefore as abazalwane we are not fools. uNkulunkulu methi I call you to reason with you. Usukazi uthi ubizoba ubiza ama generals akhe. Yezwa? Ubiza the elect, the elite of God. Abamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. These are people whom God reason with. And sasiphakamisa nathi Sunday sanctuary. Sathi count us in. We are ready and available. As faithful, available and trustworthy servants. Now, umuntu ophoqa abantu ababambe ngezidlozana ukuthi benze lento afuna ukuthi ayifunayo yena. Ubizwa ngani? Ubizwa ngedlozi. Uma elala nabo ngenkani barape, ubizwa ngani? Ubizwa ngerapist. Uma babulala murder, ubizwa ngani? Ubizwa ngemurderer. So yingakho okufuna ukuunderstand ukuthi noma yini mfowethu ekubamba ngesidlozana ayinalo uxolo leyo, and ngeke futhi uzokucabanga ukuthi wena nayo nizwana uma usenza, uma ungasenzi sekunenkinga. Get this loud and clear mfowethu. Get this loud and clear. Idlozi is a spirit that possesses. Idlozi lingumoya wesidlozana. Yabona lona
wenkani. While ithonga lingumoya womuntu owaphila kulomhlaba washona, kepha washona eshonela kuKristu uJesu njengenkosi nomsindisi wakhe. Ngaleyo ndlela umoya wakhe entered its Sabbath rest in Christ Jesus. Hallelujah. Umoya wakhe went back wabuyela to the Father of souls, ubaba wemimoya. Wangena ekunethezekeni kokuphumula. Hallelujah. Ithonga ke mfowethu le. Umoya wakhe lo muntu owayephila entered its Sabbath rest, wangena ekuphumuleni kwesabatha likaNkulunkulu. It was not left awushiyanga in Sheol, awushiyanga ethuneni, but wagoduka awukho ejele lethuna. Hallelujah. Hleze kunethezekile buka baba uNkulunkulu. So ichaza thina lento mfowethu. Ithonga mfowethu is a spirit that is alive and intercessory. Ithonga lingumoya ophilayo futhi o intercedayo omi kwi gap, because uyazi ukuthi ushiyeni emhlabeni. Ithonga ke le a spirit of the deceased esikhuphukile sangena in the Sabbath rest kaBaba uNkulunkulu, saphila ebukhoneni kaBaba uNkulunkulu. Ngaleyo ndlela daily siya intercessor, siyanxusa, siyanxusela. Ayizwa? Woza la sikuvezele thina manje ubukhona kaBaba uNkulunkulu ukuze kutshaleke nawe kuwe. Hallelujah. Ithonga lizenza mfowethu uNkulunkulu. Ithonga futhi aliphakamisi. Ithonga submit, liyayithoba, liyakhonza ngaphansi kwaBaba wemimoya uNkulunkulu umveli nqangi. Ezweni lamathonga, the land of the spirits. Ngoba liyazi kumele laphakamisa lizoxoshwa mase xeshwe igama elisha, libizwe ngomuntu othatha ngesidlozana umbuso kaNkulunkulu kweza kwamoya. Ingakho amathonga engakhonzwa, ngoba amathonga ayalazi iqiniso ukuthi ubani okumele akhonzwe. Akekho umuntu omuzwe ethi ukhonza ithonga, akekho. Bathe badlozini because you are seeking favor, ukuthi ungafi, ungabi namabhadi, ungabi nesinyama, kumele ukhonze. Dloze yakho ethi hayi ithonga likhonza. Ithonga lelazi iqiniso ngoba lesubmita, liyakhonza ngaphansi kwaBaba uNkulunkulu, ubaba wemoya, uveli nqangi. Well namhlanje bafowethu sisekutshaleni ubukhona bukaBaba uNkulunkulu. uNkulunkulu wasesivezela izinto ekumele siyicorrect ukuze ukwazi ukuba umhlabathi ononile. Sizofundisa ngelinye ilanga ngedlozi namathonga according to the scriptures. Sizofundisa mfowethu, ngeke sikhulume nje umzekelo. Sizongena sidiphe ezwini likaBaba uNkulunkulu, the double-edged sword of the Spirit of God. Ukupha nje amagqabantshintshi ukuze ungazi ucabanga ukuthi hayi uthwala ke manje nesanctuary badlala ngengqondo yethu. Ukuze wazi umahluko phakathi kwethonga nedlozi. Ake siye lapha encwadini yamaHebheru chapter 12. Hallelujah. Ake siye lapha encwadini yamaHebheru chapter 12. Sibheke ubani uverse 22. Hallelujah. AmaHebheru chapter 12. Ake sibheke nje lapha, uzofunda ngesiZulu khona uzoyizwa kahle. Ke sibheke lapha
verse 22 wena uzoyifunda masuwena. Hallelujah. Siyakuvezela nje la the scriptural truthfulness of umahluko phakathi kwethonga nedlozi ekumele siucorrect la kuwo ukuze ukwazi ukutshala ukukhona kukaNkulunkulu ngendlela okuyiyona yona empilweni yakho. Lalela ukuthi uthini uverse 22. Uthi uverse 22 kodwa nina nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo. Khuluma nathi wena uzoyifunda yonke. We got Sanctuary Family Church and you the friends of the sanctuary. Nina nize entabeni yaseSiyoni nasemzini kaNkulunkulu ophilayo. Right? Hayi Jerusalem lasemhlabeni, but iJerusalem Yeshuralayim. Evele ezulwini likaBaba uNkulunkulu. Futhi nize naseyigidigidini zeingelosi. Millions and millions yeingelosi. Lalela enye futhi into enize kuyona njengoba nila endlini kaNkulunkulu intaba yaseSiyoni. Nize nasebandleni lamazibulo. Ama-firstborns, abantu abamamukele uKristu njengenkosi nomsindisi bayenziwa izidalwa ezintsha. Yayizwa leyo nto? So nize ebandleni ke lamazibulo abhaliwe ezulwini. Hallelujah. NakuNkulunkulu ongumahluleli wabo bonke, nakuyo futhi imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo. Ukusho ukuthi imimoya yabantu ebesiphila nabo la emhlabeni abamukela uKristu njengenkosi nomsindisi bamukela uNkulunkulu njengoNkulunkulu. uNkulunkulu waseyaba-rewarda wabazuzisa. Uma behamba emhlabeni labantu bayahamba imimoya yabo iye kumnini ubaba wemimoya ongubaba uNkulunkulu. Uyayibona leyo? Uma bafika lapha bevele bamazibulo omagama abo abhalwa besesemhlabeni babhalwa kuphi ezulwini. Mebefika ezulwini imbhalo engcwele iBhayibheli lithi nasezulwini bafike baqhubeke babe yibandla, a church, isonto elikhonza lidumise uNkulunkulu kanye nezigidigidi zeingelosi. Hallelujah. Why? Ngoba imimoya yabo lababulu abalungileyo isiyenziwe yapheleliswa ngoKristu Jesu kuBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Lo Kristu Jesu emhlabeni oyini ongumlamleli wesivumelwano esisha esilotshwe ngegazi, savalwa ngegazi lika Kristu Jesu. Hallelujah. Elikhuluma okukhulu kunalelo laziyo leimbuzi, kunalelo laziyo leinkukhu, kunalelo laziyo lani leinkomo nezimvu nelabantu ke lelo thwala ngabo. Hallelujah. So uma ufa mfowethu ufela kuKristu Jesu angeke uze ube yidlozi, uyoba yithonga ngoba uyoqhubeka wena even phambi kwababa uNkulunkulu in your Sabbath rest ukungena endumisweni, looking at the beauty and perfect splendor sikababa uNkulunkulu. Ngeke uzuthule uyothi umbheka uvuka indumiso kuwe. Hallelujah. Yiko nje incwadi yamaHebheru yena futhi chapter 12 mufunda uverse 1. Uverse 1 uthi hey madoda ngakho ke nathi lokhu sinefu thina saphila la emhlabeni, thina sinefu elingaka lofakazi elisaqileyo. Likuphi lelifu? Likanye nezigidigidi zeingelosi phambi kwababa uNkulunkulu. Labantu esibaziyo nabasaziyo abafela kuKristu Jesu.
So bengithi ngiveze nje lento kancane ungazi ucabange mfowethu ukuthi ngikushange education as a sanctuary. No. Siliphethe iqiniso la sanctuary. Uma usichallenge mfowethu we are available sidiphe nawe ngokwezi sikuvezele ithonga. Hayi lokubamba ngesidlozana. Kunamhlanje awunamali awunalutho. Ngenxa yalomuntu okubambe ngesidlozana. Unezikweletu. Ngenxa lomuntu okubambe ngesidlozana. Awusazi uzokwenza njani. Hallelujah. And obese. You are cultivating the presence of God based on that understanding yakho. Yomuntu okubambe ngesidlozana. Phuma. Come out of them and be ye saved. Usindiswe. uNkulunkulu babo wakho uzokuthethelela mfowethu. Uzokuthethelela. Kusukela namhlanje yazile. Ithonga liyamkhonza uNkulunkulu. Ithonga liya intercede even for wena. Uma ke ukuthi mawakho babo wakho gogo wakho washona mfowethu wafela kuKristu Jesu. Wawuthi wena mubuye ekhaya asuke lawo nje angene ekamereni athi nimtshela unathi ukuthi ngiyagula mengibuza ngenxa yesimo somuntu okuhuye egcekeni lakini. Mekulesihlanu abazali bakho wena bebebamba ibhande, they were fasting because ukwazi asitereka. Kuyaziwa ukuthi idumbu izophuma namhlanje ngenxa yakho. Namhlanje bese ucabanga ke ukuthi ke ngoba uma noma ubaba noma ugogo usehambile emhlabeni usuzoqala ukukhuluma naye uthi akuvulele inhlanhla wenzele izinto ezithile. Yazi kusukela namhlanje ukuthi whatever is abominable that you are doing esela emhlabeni naye futhi engahambisani naye, ngeke ukuthi ngoba esengale bese hambisana naye. Ibambe kahle ke lento esandokisho ukusho ukuthi wena even ugogo wakho noma uma wakho noma ubaba wakho uma esengale phambi kwaNkulunkulu esengenile kwiSabbath rest yakhe, still we rebuke impilo yakho. Noma ungamhlabela inkomo mfowethu umenzele ithuna itshe lika 30,000 300,000 1 million, uzoqhubeka nokurebuke lezinto zenzayo until uzoshintshe wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Abanye ke benu bayakukhohlwa lokho, yiko bewele emadlozini. Phuma ethongeni ungene edlozini ikubambe ngesidlozana. Ngiyakholwa mfowethu ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nawe, uyakhuluma futhi nami, ngoba ufuna sazi ukuthi yiphi foundation, yiphi inhloko yomhlabathi eright ekumele sitshale kuyona ukukhona kukaBaba uNkulunkulu empilweni yethu. Ingakho ke uNkulunkulu ethi asikayiyekeleli le party ye cultivation of the manifest presence of God empilweni zabantu, siyekelele emqondweni yabo nasemizweni yabo, but asigayide ngezwi ukuthi aningaphumeli ngaphandle bafowethu nanku umgudu ekhanjwa kawo. Stay still, always in the Holy Spirit of promise. Ezophenduka mfowethu hlambuluka ukuthi I thought ngenza ngabo kodwa namhlanje uNkulunkulu ngambulele ukuthi angenze ngabo. We love you with the love of Christ Jesus. Amen.